Nginibingelele babukeli bayasikhuluma online. Igama umlamuli ngwaNgcobo. Cela ungakhohlwa mbukeli usubscribe on YouTube yasikhuluma online, uphinde futhi usifollow ku Facebook page iasikhuluma online. Namhlanje ngihleli nobaba uMsholozi, ubaba uWanderson. Khumbule mbukeli, imbono kaMsholozi akuyona imbono yasikhuluma online. Kodwa singaqhubeka sidiscuss siyeni phambili netopic esisuke sinayo. Msholozi, ngifisa sidiscuss indaba yomkhonto wesizwe ne-leadership iyakhona njengamanje ngoba siyabona ukuthi hayi maningi ama-members eParliament njengamanje that have sworn in, that include abobaba ubaba Penny, abo Prime Minister, yes. But while kukhona ama-members angena eParliament, they have estimated about 20 members that have expelled from Parliament, include umfowethu uThami Khuzwayo. Mfowethu ngabe kwenzakalani? Mhlawumbe ungathi usicacisele. Ngiyabonga ithuba mapholo sanibona abalalele emakhaya. Mfowethu kubalekile isiqondo ukuthi umkhonto wesizwe inhlangano esayintsha. Yes. Umkhonto wesizwe party. So njengenhlangano esayintsha uningi okusha okwenzakalayo. And lokho kusho okwenzakalayo kusho ukuthi ziningi inqumo ezothathwa uzothola ukuthi thina njengezakhamuzi esibukela esingesiqonde. Right. Ngokubona kwami ake sithathe nje indaba kaFloyd Shivambu. uFloyd Shivambu uma uzobheka kumkhonto wesizwe party ngingathi mina is the second most experienced person politically after ubaba uMsholozi. Based on ukuthi uFloyd usevile as ANC Youth League member. Yes. uFloyd waphuma ku-Youth League baqala i-EFF noMalemba. Uqala iparty phansi akuwona umdlalo. For 10 years bayikhanda le party. So uma kuukuthi uzodinga ukuthi uma uqala inhlangano njengoba iMK party ingaqedi ngisho unyaka, udinga umuntu owazi ukuthi kudingakalani mawuqala iparty phansi. Hence ethola isikhundla sika national organizer ngoba uyena or in charge of ukhandwa kwama branch, ukhandwa kwepolice nokusebenzisana ne-office lika secretary general. So angiqondi ke ukuthi umuntu ophikisa ukuthi uFloyd angene ku-MK party uyaqondisisa ukuthi iyiphi into ezanayo uFloyd. Yes. Yena abangeza nayo mhlambe engcono kunoFloyd ngoba phela kufanele sikhulumela ukuthi wena ubuqale yiphi inhlangano phansi. Yabona? Yes. Ubuke wa create ama structures. Yabona? Ngoba njengoba uthi wena nje ubungenza kangcono kunoFloyd isho amagama nawe waqala inhlanga. Ngiyayikhulumela nje mapholoba ngibi namuntu ukuthi ake siyibheke naleyo ndlela leyo. But kuloko mina ngizothi noma sizothi cha Msholozi sikhankasile phela kade sehla senyuka bengekho abantu abasupport sikhipha imali zethu zokugcina sisupporta ukuthi umkhonto ume. Alright. Njengamanje mase sibona sengingena sikufly over abantu abaqhamuka from nowhere akade bengekho from grassroots level. Inhlangano iqala manje sesiyaconfuse ukuthi sengathi manje singabuya ngakhona somebody ubuya azosiconsult ukuthi this is what is happening now. Singaboni sekuthiwa hayibo nangu nqamalana siyangena. So entweni kanjalo uyibuka kanjani ukuthi bengingamele ukuthi mhlawumbe ngabe baya address noma mhlawumbe kunabantu abathize mhlawumbe kuzomela ba consult because njengoba manje sekukhona abantu abangasebubuka ngathi abekho hip ngokuthi sekulandwa abantu abangathi ba experienced. I'm not saying khona abantu abangekho experienced in whom. Yes. Ake siqale sikhuluma iqiniso nje libe msuku. Yes. Iningi lethu laze ngomkhonto wesizwe party ngo-16 December.
yeah uba umsholozi mememezela ukuthi uzovotela yes umkhonto wesizwe party kodwa uzoqhubeka abe yilunga lani le-ANC, right? At the time umholi kwakuwumntungwa uKhumalo, yes. Now kwahamba kwaba khona ukuthi uKhumalo aphume kwinhlangano, kwavela ukuthi umuntu okuyena umholi ngempela yilo wayememezela ngomhla ka-16 nomnikazi weqembu yilo ake sisho njalo ukuthi nomnikazi. Yes. Now esingakwazi ukuthi bangaki abantu ebebe behind the scenes yes nomsholozi yes ozothi wena bafike kamuva kanti yibona benze ukuthi wena ukwazi ukujoin umkhonto wesizwe party. Definitely, right. yes. Bese siphinde silungisa le ndaba le yokujula kakhulu ezikhundleni. I-revolution mapholoba inama sacrifices revolution. Ayiwona amamashimalo i-revolution ayisiyona i-Ultraman. Ngesikhathi sobandlululo kunabantu ababulawa befela inkululeko abazange baze bavote empilweni yabo, babeyinikelile ukuthi ngingafa nokufa ukuze utholakale inkululeko. Yes. Now sesinenkinga entshasha ke manje yabantu abayinikelayo verbally kodwa ngama action sebeqhamuka sebethi sahamba sangena door to door sangayitholi ikhundla. Now kwafanele basho ocomrade ukuthi thina sizele izikhundla from the beginning. Yes. Bese bemeceleni bayekela abantu abazokhankasa ngoba bekhankasela ukuthi inhlangano ishintshe impilo zabantu abangalindelanga ikhundla. Yabona. Now lesi sihlava siqhamuka phina siqhamuka khona laphana umalunga kade elapha kuKhongolose ikakhulukazi. Yes. Into ebhekene nomkhonto wesizwe party njengamanje kuwonke lama leadership squabbles zakhona uzothola ukuthi kunabantu ababevele bengezwani la besuka khona goma BGM yini konje ukuthi provincial what no region whatever sebeficana la. Yabona manje lo umunye useva as an interim part, lo umunye uyibona yena senior based on what ukuthi kade ngivele ngimiphethe ngidla. So sebengena naleyo ngqondo la bafica abantu abangahlangene namapolitiki eANC abangawazi futhi are not interested. Sekufanele manje labo bazongenelela entweni abangahlangene nayo, right? Now ngike ngafunda laphana I think uSphithiphithi evaluator nabanye bephawula ngendaba ukuthi basuka kude nomsholozi, right? Angagxeka amagalela abantu bakwethu sisosha lihlobo amagalela abantu sibonga ukuthi abantu bayinikelile ekutheni ukuthi ibe khona umkhonto wesizwe ube khona. Yes. Umbuzo enginawo ukuthi kwakuthiwe la kumkhonto asibizwa siyayizela. Yes. Okay, akekho wabiza abantu bayizela. All right. Kwase kuthiwa futhi la kumkhonto umuntu ozoseva kwi parliamentary structure akazuba ingxenye ye party structure. Yes. Okay. So uma abantu bethi bona basuka kude nomsholozi, so about 10 years ago umsholozi ubengeyona imember ye-MK party. So isiphelele iphi lento ukuthi kuthiwe akekho umuntu ozothi mina nginama struggle credentials ngakho nginikezeni isikhundla. Lento ebiyenzeka lapha na ku-ANC kuthiwe no ubani simnikeza isikhundla ngoba siyamazi umzabalazo, right? Where a lot of people got marginalized ngoba they never went out of the country. Now uma sekuzothiwa sisuka kude, is that not counting your credentials now? It's counting. It's counting your credentials. So if it's counting your credentials, is it not going then against the spirit yokuthi abantu abadinga umkhonto wesizwe party abantu abafuna ukusolva izinkinga zabantu? Yes. It doesn't matter ngaba umashanela
ngingaba yicleaner, ngingaba umabhalane, ngingaba uthisha, ngaba udokotela, ngaba ummeli, ngaba as long as iparty ithi kule role engiperformayo ngiserve purpose for the party, I should be happy with that. But once ngaqala ngathi mina kudala ngigijima ngenzo door to door, yes, but angiyange parliament, I should ke comrade kwakufanele ucacise ukuthi no, wena inhloso yakho uye parliament. Yes, uyazi mfowethu ngizoyipa iBhayibheli nje ngamabomu kusikhuluma into esiyaziyo sonke. Baningi abantu abasuka eGibhithe noMose kodwa bafika ngeKhanani. Yes, kwaMose loya kangenanga eKhanani. Kunabantu la abasuke kunobaba usuke ngenyawo lapha eLimpopo, kunobaba ababa sikuthi ngimkhohle ubaba usuke ngenyawo eLimpopo. Usho laba sefanele manje ngoba usuke ngenyawo eLimpopo yena sefanele eParliament. Kunomama abashile emhlabeni imindeni yami iduduzeke Nkosi yami ngebe kade beattende izinto zeMK party. Ama-family zabo usho nawo sefanele asukume manje athi sifakene kwi-legislature kezele ngoba abazali bethu bashonini, yabona. It won't be fair. I'm sorry ukuthi ngisenzele imindeni ezenze party. Ngizama ukuveza ukuthi awukwazi ukuthi ungaqhamuka sekuthi wena ngidinga ukuthi ningirecognize. Sikurecognize mayelana nani mhlawumbe? Yini lo yenzile njengamanje? Phela kushuthi ingoba phela asibuki ngendlela efanayo. Okay. Ngoba lama members awu20 icomplaint yabo enkulu ngokulalela kwami mayithi sisuka kude neparty si-strugglishile sasebenza senze door to door, but besisebenza abanye bethu then we resign. Oh, okay. Babe resignelwana mhlawumbe. Angisho ukuthi ngibuza wena. Shithi phela ingoba bebeyibona ithuba lokungena eParliament. Oh, ithuba. Yes. There's nothing called a permanent political career. Ayikho into permanent kapolitiki. Uma kuukuthi namhlanje uvuka uyi-MP kusasa ungavuka ungenayo umsebenzi. Usumuntu. Uhlezi abantu berecallwa lapha neParliament, berecallwa ama-minister, kunabantu ababesebenza ozongqongqoshe abantu bama-MEC, they got recalled waphela umsebenzi. Manje wena uzothi mina ngashiya umsebenzi. Kusho phela wena wawuzela umsebenzi lana. Wawungezoseva abantu. So ke ake simiyeke lo alinde isikhundla sakhe. Ngoba this other thing phela fanele sifundisa abantu ukuthi sikhathela abaholi abajaha ikhundla kodwa bebengafuni ukusebenzela abantu. Ngoba baningi abantu abaseyikhundleni kodwa abasebenzela. But abasebenzela abantu. So wena yini le oshule ukuyenzela abantu manje edinga ukuthi uzobe nesikhundla? Yabona? Ngoba yini into fanele sibheke leyo. Uthola ukuthi unamapholoba besinomhlangano nje la ewodini ngafica ukuthi lapha na kunezitulo sakhipha nezinye insizwe ezintathu. Saze sayibeka itulo sayibeka itulo kwasengena leadership isizohlala phansi ngathi mina laba ayikho into abazoyihola laba ngoba uma ukuthi awukwazi ukufika early as a leader and ulungisele abantu bakho uzophinde ngibuyele eBhayibhelini uzoba understand ubani wageza inyawo zomunye uJesu noma abafundi bakhe uJesu wageza inyawo zabafundi bakhe. So uma wena umuholi uhluleko ugeza inyawo zama members akho, don't be surprised kusasa ama members mase kuthiwa kuyavota kuthiwa uba nasimdingi ngoba nisiyamazi ukuthi akayona i7th. Mina uunderstand kwami MK party ne leadership gap a vacuum in South Africa. We need literally a 7th leadership. Sikhathela abaholi who go into office and uqashwe ingane zabo, uqashwe inhloko zabo, intombi zabo, yonke into ingabo. The communities that elected them into those positions are not getting anything. They're not getting any benefit. So ke mina ngithi nje iMK party ayiqaphele ukuthi kungangeni impisi ezimbethe isikhumba sezwe. Ngiyabonga maphonoba. Siyabonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya. Sicela ungakhohlwa ukusubscribe on YouTube, phinde futhi uqhubeke futhi usilandele ku Facebook asikhulume online. Siyabonga kakhulu.